le phone ngishiye isikhathi eside ama-miss call amangaka uZandile. Kwakutheni? Sengimuza ukuthi ubethini? Zandile Ntombi, uyaphila sisi? Ya, ngibona ama-miss call akho, ubufunani? Udinga imali? Udinga malini sisi? Ufuna 1,000 hayo ubala lolo. Ngicela ungithumelele i-account number yakho, ngizokusendela nje manje 1,000 ngephela usuku lwanamhlanje ungayitholanga. Khululeka imali ikhona, into ekhona nje imali, ungasabi sisi. Alright ke, sure. Love you mngani wami, sharp. Ngizoyithatha phi imali? Angikwazi phela ukutshela uZandile ukuthi anginayo imali uzongithatha kancane. Kumele azi ukuthi angixakeki mina ngivalide yabo. So mangabe ngithi anginayo imali uzobona ukuthi mina naye siyafana. Angeke ngikwazi, ngeke. Ubanje ungangiboleka 1,000. Oh mashonisa. Sawubona Magumede sisi, uyaphila? Angisakwazi Ntombi, uyazi-ke nje mangikufonela ngisuke nginey'nkinga mtasi. Uyabona nje kune-crisis e-serious kanjani, ngidinga nje 8,000 kuphela ngiyoyibuyisisa ihamba nendodana. Uyayazi indodana yakhona nje ngiyakhokha kahle kabi, ngiclient lakhe elihle kabi. Makuphela inyanga nje, kuphela kwenyanga kubonwa yimi. Nesisi ngicela ungisize, yazi kunesimo esiphuthuma kanjani. Ungayifaka nje manje ngabe ungisizile Ntombi. Ngiyabonga-ke sengiyokubona ekupheleni kwenyanga, ave ungangiphoxi, ave ungangidisappoint. Alright-ke Ntombi, ngiyabonga kakhulu sithanda sami. Alright, bye. Yo. Laze ngangena nje igoletheni impela. Ngoba nje ngifuna ukuprove uZandile ukuthi nginemali. Kodwa ku-right. Angifuni uZandile angithathe kancane. Angifuni-ke nje, angifuni kube khona umngani wami oyibona engcono kunami. Ababoleke bona imali mina ngizoyenza iplan. Ku-right nje. Angifuni mangithathe kancane simfanele ngi-trace imali. Sengiyayifaka ngoba nale account awazi abayisende nani. Fayekile kodwa futhi akalalini. Zandile sisi, ngithe send i-account number, ngilinde wena mfethu. Ngicela usheshise ngibhizi kabi. And Zandile mfethu, awukwazi ukuhlala uboleka imali sibadala Zandile. Kuyasave, khona into ekuthiwa ama-savings Ntombi. Uyangiphoxa nje, angazi wabo kanjani umngani wami ungenama-savings. Kuyasave nje, ngahola nini, kodwa nje ngisakwazi ukukhipha 1,000 nje. Ngikunike nje lona, ngifana nokuthi ngiyakupha phinje ngenduku. Ngeke. No, ungangabisayibuyisa futhi leyo mali, kulungile. Ku-right, ngizokusendela manje-ke. Kodwa nje angizwani nomuntu omdala ongafuni ukuseva mina Zandile. Sure. Kazi ngoba ngithi angayibuyisi-ke sengicabanga nami. Bengingashisi nje hayibo. Yazi no Zandile kodwa basifaka. Sifake inkinga kodwa ku-right uzoxoxela nabanye ukuthi imali ngithenginayo. Ngisho sebengihleba bethi anginamali, but uZandile uyongimela asho ukuthi unayo, wazi bangiphi 1,000 ngiliboleka. Athi ngisendele futhi fast.